Agqoke ikepisi endlini. Agqoke nje ikepisi endlini. Kwami ikepisi agqoke. Kwami nje ikepisi agqoke. Yini le yenzayo? Ngane ngiyakhuluma. Mina ngakusakaza ngempampa phela nginqena ngisunyoko mina. Ngithi mina kwami ikepisi agqoke. Yini? Hawu, ngeke wakhaya kwenze njani lokho? Boss. Hayibo. Hlala. Sanibona la madumisa. Yebo mama njalo Funa nje mama Nkosami ungisize ngenayo ingane. Kwenzakalani? Ayisala lekhaya iya Facebook angiyibona ko TikTok iya groove esikoleni uyalova. Angazi nje ukuthi yini ngane angazi. Wengane. Angibuki. Agqoke ikepisi endlini. Agqoke nje ikepisi endlini. Kwami ikepisi agqoke. Kwami nje ikepisi agqoke. Yini le yenzayo? Ngane ngiyakhuluma. Mina ngakusakaza ngempampa phela nginqena ngisunyoko mina. Ngithi mina kwami ikepisi agqoke. Yini inkinga yakho? Kumnandi nje ubumbona ekhaya nje. Kumnandi nje ubumbona ekhaya. Istage sisiqala ngayo la egcekeni. Siqala ngayo istage la emphakathini. Nasesantona ngikubona nje kuyouth awusezi. Yini? Kwenze njani? Suqome bani? Ubani osethe umuhle wena? Ukhulume naye. Ubani osethe umuhle? Uyazi ukuthi ungagumula nje ungaqoqi bangaselo umfazi lo oshizile emhlana amalanga enzela wena. Usumuhle wena. Sekusho bani ukuthi umuhle? Waze ukumitha. Ngitshela ngathi. Ufuna ukumitha lento ufuna ukubona indlela ehamba kahle. Le meza ayiqali ngawo sidlule sifike kule minyaka siqhamuka ngasigugele nje singaka sibile bancane. Safunda ukuyibamba nokubekezela. Yona indlela ozophila ngayo le. Umhloniphe unyoko, kumele umazi ukuthi umuntu omdala, njengoba ade wenza nje. Akusindlela ukuphatha umuntu kumnandi nje ube ekhaya. Kumnandi asingane ekhalisa uma kuyabhala ezulwini. Ufuna ungamboni uNkulunkulu la ngakhona. Yeke lento yenzayo. Iyeke indaba zomgroove umncane yasikhathi sakho sesazoyivarsity. Abafana zobafica abaningi khona umfazi ufuqa manje isibhedlela wenzela nini? Ukuze ngikhule ngithola abafana. Abafana zobafica phambili. Le ndlela ufuna ukuyihamba manje. Ngeke ize kufikise ndawo emhlabeni ngangezwe. Impilo yakho sisayina sipele ngisho njengoba applyela nje isisu. Njengoba applyela isisu nje. Ngeke ufike ndawo. Abantu baqashwe nemizini yabo. Hayi. Okay, sobuyela bakithi mamazi. Bakithi mana ngikuvulele ukuthi kusokubini mana ngikuvulele lento engisho ngithi mina umzali uyahlonishwa konje ukungena utheleke cha unganyusi phela sisi unganyusi mani unganyusi ngicela mani ncane uyodlala phandle yazi ngicela mani uyodlala phandle ngiyacela sisi ndabe sayilungisa la Mama ngiyodlala ngaphandle. Uzohamba uzobuya manje ufuna nje khona indaba ekuyiqedela la bese uyabuya.